Manani wengane zawethu kuphina kuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje. Ngicela ukuthi uma usuku lakho lokuqala la usubscribe, share, phinde ucommente. Okukhulu nakho konke. Uma usubscribe yakhe imali kuhamba kodwa weso senze kube wena oqala uthola notification uma ngasefala ivideo phambili. Andamsweli insizwe edume ngale bhakede. Iphoxekile ngane zakhe njengoba kade sasitenga kunomashimane la ubengafuni khona ukukhipha imali. Njengoba ke eke waqhotshwa abanye behamba nabo. Kusho ukuthi bayamazi umashimane indlela abambize ngayo Andamsweli ngoba kusho ukuthi bebazi. Noma bacabangile ukuthi angase abe nesketch umashimane angasicreate angenza ukuthi ngaphandle kokumoshela isikhathi buka nayo ivideo ephelele lapho khona ke uAnda angayithola ngakhona imali kumashimane bese ngizokuphawula kwakho lapha na kwi comment section ngenza kwethu ungakhohlwa ukusubscribe, share and comment. Ungilahleka siyabelile. Thank you very much. Thank you. Siyabonga welokhozi. Siyabonga welokhozi. Thank you welokhozi. Yeah, welokhozi. Hey. Maka hawu welokhozi. Hawu. Akazuvele. Hawu satsuvela lokhozi. Satsuvela qha. Satsuvela vele. Hawu welokhozi akazuvela. Ngicela nango Hawu. Hawu. Hey, hawu mashimane. Mashimane vele mfowethu. Vele abamashimane. Sekuyabheda manje. Vele inkonzo ka10. Vela bamashimane sivela la ibhaketini akulungile bamashimane vele sifuna inhliziyo eclean asifuna inhliziyo egobile asihambi ngenhliziyo egobile sihamba ngenhliziyo very clean welokhoza hawu kodwa kwaveli hawu logcwala kanjani welokhoza hawu ibhakede hawu vela welokhoza vela nkabi vela welokhoza sifuna inhliziyo nje nezi clean hayi inhliziyo egobile thank you welokhoza mshobo siyabonga kawu sivela nje ngenhliziyo eziclean hayi egobile inhliziyo egobile Hawu indoda vele yahlile nje. Uzobuyelwa ingqondo. Themba ngane wethu umbonile umashimane oyena impela ovela wahlina wadla uChappies yensimbi laphana kufanele aphosa noma u10 ngane zakwethu le mali uAndamsweli asuke eyophosa naye ije esivivaneni lemndweni esukiswele noma kubantu abasuke behlukumezekile ukuze bekwazi ukusizakala ngaphambi kokumoshela isikhathi sakhe umntwana sekhaya. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, uphinde ucomment. Sibambe la le video ngibambe kwe video elandelayo. Danko.